Emakhosini Camagu Lisedi Lehanya Umme Onika. Please don't forget to like and subscribe. Umme Onika uzokhuluma ngengelosi nethongo kwayena umdali ukuthi bakhetha inhliziyo enjani, bakhetha umuntu onjani. Ngoba ngathi si understand thina sizitshela ukuthi bafuna umuntu oholy. Hayi. Thina bahlambululi, thina abaprofeti, belaphi bendabuko, bafundisi bo bishop bakuthola usedakeni. Yabona umfundisi ofundele ubufundisi solo impilo yakhe ukhula unit careful ngempilo. Hayi angeke buhlaliseke ubufundisi bakhe, angeke abu enjoy kwayena ngoba uyosoloku akhohlwa abantu abaziphethe kabi ukuthi abe ne right way of speaking to those people. Ngeke uthi ubishop umfundisi uthi idlozi lidemon, ngeke uthi ubufebe kunje because of what? Nawe lesiphiwo sikuthola somewhere. Niyazi ukuthi namhlanje inkonzo yakuyo, uyazi ukuthi uma mfundisi ulele ashaywa ubishop wakho. Niyazi ukuthi uma mfundisi uyakhala ngoba umfundisi useqede about 20 yabafazi la ulala nabo. Niyazi umelaphi wendabuko esizitshela ukuthi ya uye uyalapha. Why uningazibuza ukuthi ama spiritual mentors wonke ngama categories abo bawiswa yini? Into eyodwa isex. Why ningazuza kakhulu abantu besilisa? Kodwa ithi ngintshele nabesifazane bayenza le nto. It's just that nje isibalo sakhona asikho phezulu nalesi samadoda. Ingelosi ikhetha umuntu onjani, isithunywa sihlala kumuntu onjani. Now umdali, ingabe umdalo wethu sonke na noma umdali you know there's one thing confusayo. Yazi abantu abakhonzayo bathi God owns everything and everything in it. Am I lying, cameraman? God owns everything angithi and everything in it. Kodwa kuthiwa inyanga kusibona abakaNkulunkulu senzwe uSathani na. And ngaleso sikhathi uzalwe umama ubethakathi, now you decide ukungena ngapha kubazalwane and then now you start saying things. Sisenesikoloto sokugeza umzali wakho. Holy Spirit ayikaze nje ya change isimilo sakho ngoba hey siyanibona nenkonzweni phathi iBhayibheli nivale nibuye nenzo abortion ngoba umithela umfundisi. Ingelosi ikhetha umuntu onjani. Le ngelosi eniphila ngazo enipreachela abantu ngazo ingabe isahleli kuwena na mfundisi? Ingaba leli thongo leli lisahleli kuwena na? Ngoba lihleli kulo muntu lo wena ohleba ngaye ukuthi uyangidina ngazi ukuthi usazelani esontweni. Ithi ngintshele ke nina enkoleka imali ezincane niyabadina abafundisi manje. Ngathi ningahlala niyosonto eintabeni nizele emanzini nizihlambulule nikhuleke eintabeni ngoba imali yakhe incane ayikwazi ukuxolisa umfundisi. Ayiyangiphakamisa lento.
ingelosi ikhetha umuntu onjani. Namhlanje sithola umfundisi into azenzayo makaceda ukupreach. You know, ngeke ngayenza ivideo ngathi amanga wama Christians, amanga wezinyanga, abaprofeti. And wonke umuntu uvumelekile, wena mKristu mawuthi you need to repent. Hey, asirepenteni sonke ke if it has to be. Sonke asirepenteni. Ngoba who gave you right to tell someone to repent? Mawungaye enkonzweni noma pay attention kubantu abakhulisile. Okuyena umdala okuphe umama nobaba nabomalume. Does it make sense? Ngoba ngisurvive nje uyena umdala. Namhlanje wena ophatha iBhayibheli ngoba umntana kadadewenu uyaphuza. Ukwazi ukumxosha. Uze uwenza ama fraudulent wills. Wokuthi akusiyena umntana la ekhaya. Nogogo washo inkohlakalo eninayo ma spiritual mentors. Uthi umfundisi uxosha abantu emakhaya. Uthi umelaphi wendabuko. Uzifuna uyiwani wena? Kanti kuyenzakalani? Ngempela inkonzo azivalwe, indumba zivalwe. Ngoba kugcwele ubunina more than lama gift eniwaphethe. Angikaze ngezwe kuthiwa kune gift pure enobu arrogance enobu ukuzikhukumeza. Noyanini la. Ngiyazi ukuthi yazini into ehluphayo. Uma ubufundisi bukupha imali, uma ububishop bukupha imali, uma ubugobela, uma ubunyanga bukupha imali, niyajika. Ingakho ngizubela entweni yokuthi zonke zama cults ngoba you've got ama alternatives yokulanda the higher powers. Zesithwalo siyangena kubishop, kumfundisi ukuthi kugqwale ebandleni lakhe kuze bazomupha imali. Indumba nakhona ukuthi inolanda ithwalo. So ngizwela wena namhlanje ulalela. Ongakazi nokuthi kuphahlwa njani. Ongakazi nokuthi konje mawukhuleka we still have ama beginners. Abangakaqali lutho, abasese confused. Njoba ngichaza ukuthi ophuma endumbeni uya ngapha kaKristu. Ophuma kaKristu uya endumbeni. Like confused masquerade. Okoleka imali eningi enkonzweni uyena omkhulu ophathwa kahle. Kanti ingelo sidala ya shifta kuwena mfundisi. Mamfundisi ihleli kuphi kulomuntu okoleka ama 1 rand. La ikhaya namhlanje lekhaya limile because of lesasidakwa lesa. Yazi ngiyaye ngimthanda umuntu odakwayo nofebayo uzungcono than lo ozenza ngathi yena holy than thou. Inkohlakaleni yenzayo phansi kweBhayibheli, phansi kobunyanga, phansi kobuprofeti. Mina ngasaba ngempela uma makungathiwa ngihambe ngiyenkonzweni manje. Kuthiwe ngihambe ngendumbeni. Ngamane ngishaya 40 days 40 nights. Lo ngiyibuzisisa leyo ndaba. Namhlanje ngingumhlambululi kanje. Ngilwela impilo yami, ngisayilwela namanje. Kodwa ingelosi ihlala kumuntu onjani? Umbuzo umile. Umdala uhlala kumuntu onjani? Ngoba uma enkonzweni abathakathi bangena, abantu abaphatha amaBhayibheli, abantu abathi Jesus, abathi repent. Namhlanje bathi repent, uhleli nomfazi wakho kwi family house, uqoshile, uhambe oyolanda umuntu waqosha.
abantu aba-titled ukuthi bangene la kule khaya. Ingabe ngempela ingelosi yaphila kunina? Ingabe ithonga liyahlala kunina na? Ngoba you've got ama-alternatives. And once umfundisi othwele noma uyinyanga ethwele, aliseki idlozi lapho, aliseki ithonga. Umdali akangeni ndawo. Ingakho udelela abantu. Ba-arrogant abafundisi benu, ababishop benu, abapholanga. Ngathi kukhona lesilwane esivukayo ngoba vele ngempela lesi sithwalo sikuphenduke isilwane. Heartless. Heartless. Indlela ongayo ngoba ayikho umangale nje ukuthi umuntu wachange kangaka. Uyazi ngempela, yes, money is involved, kodwa okukhulu into ekuhambiwayo eziyothathwa ukuthi ugcwalele amandla ngobufundisi bakho, ngobunyanga bakho, ngobuprofite bakho. Kwamele uprotecte ini leso sikhwama sesithwalo ngokuba arrogant ebantwini. Abantu bayacomplaina bathi yazi leyanyanga leya iyaphocana, leyanyanga leya ayincenga abantu, leyanyanga leya. Kodwa yini lekudonsayo ukuthi ulokuya? Because already ungaphandle, kodwa already kodwa niyaya. Leya nkonzo leya, yazi kubhlungu kanjani. Kukhona ugogo wathi, gogo ngiyalithanda le sonto, leli sonto ngiyalithanda, kodwa iyi-one into engishayayo gogo. Imali ekhishwayo lapha sengikolota kakhulu. Ngikolota izifo eziyi-5, ngikolota imali yamathikithi. Kuthiwani ngalabo abangasebenzi. Yazi bekuzoba ngcono makuthiwa ongasebenzi, kodwa it's a story for another day ngoba nami ingivusela ulaka. The only thing engiyikolodayo kwamoya intaba namanzi engikhiphayo endlini ukuthi ngiyokhuleka, amanzi nentaba. Angikolodi izifo eziyi-10 njoba ngisasho ukuthi namhlanje mawuzothola inkonzo zikamoya zikolekela umndeni ukuthi zingcwabe, it's because of thina abantu abamnyama sizifakile kwinto ezi-expensive singenalutho, singakabi ready. Namhlanje kwamele kube nokudla, kuhlabiwe inkomo, kube nama-veg, kube namakhekhe emngcwabeni. Because of what? I-pressure. Kuze kuhambe kuyofunwa ini, umuntu uyabekwa, abantu abayi-10, umndeni wodwa. Then if wena sozimali umngcwabo wakho needs 1,000 people and lo offer angenalutho azangcwabe i-government, masiya ngalo kwelikamoya sithole lo ngcwabe i-government uye oyingelosi enkulu, wena usesihogweni. Ngabe uyangi-understand? No, asi-break it down izinto ezenzakalayo. Ingelosi ihlala kumuntu onjani? Ingelosi ihlala kumuntu ingqondo yakhe ipholile, inhliziyo yakhe ipholile. And labo bantu, it happens ukuthi abantu kakhulu abaphuzayo utshwala. Bona isidawa sizokutshela the real true God, who is God, who is Thunywa. Uye enkonzweni umuntu akutshele indaba yesithunywa sakhe. Uye ey'ndumbeni umuntu uzokutshela ngedlozi lakhe afuna ukuthi nenze into efanayo nedlozi lakho, because kunobu-laziness. Sebathembe iy'thwalo zabo bayekele ukukhuluma nedlozi ukuthi lo muntu ofikile la kimi
isimo sakhe sinjani, ibe amadlozi thudlozi, idlozi lalo muntu nedlozi lakho kube yiwo a-communicateayo. Angikaze ngezwa idlozi ngumhlambulula, angikaze ngezwa idlozi ngelibuza ukuthi ukhala ngani, lithi ngikhala ngokuthi ngifuna umuthi onjani, lithi ngikhala ngokuthi ingane yami idinga ukuhlanjululwa. Angisiyena umthandazeli, angisiyena umprofeti. NguJohn the Baptist. Ingelosi ihlala kumuntu onjani, umdali uhlala kumuntu onjani? Hlala kumuntu ogobisa ikhanda. Le mithetho enifaka abantu nina abafundisi zinyanga belaphi bendabuko abaprofeti anikiyenzi lokho, anikiyenzi. Kodwa ni expect ukuthi abantu bathobele izinto enithwele ngazo. Please don't forget to like and subscribe. Akukhanya.